kubalulekile bantwana basekhaya ukuthi manihamba nibike emsamo ukuthi seniyahamba, ngoba izinto ziningi endleleni ezenzakalayo. Mangingabikanga emsamo okuthanda ukuba nenkinga. Manje ngiyahleka ngitshela abogogo nabomkhulu ukuthi yeyi, namhlanje ngihleli phambi komunye umuntu akasuzi la phambi kwami uyakhona. Mhlawumbe yangizwa. So kubalulekile bantwana basekhaya ukuthi manihamba nilibike ithonga, nibabikela abogogo nabomkhulu ukuthi seniyahamba. Awuveli uhambe nje, yabona. Manje ngihamba with a business trip. However, ngizondlula emalwandle ngiyocela ukudla kwasemalwandle, amanzi nesanti. So ya, lokhu bengitshela kona nje. Noma uya emsebenzini uyababikela, ubatshele ukuthi bogogo nabomkhulu ngiya emsebenzini, bayakuzwa. Noma uyogibela ibhanoyi, phela bona bayazi ibhanoyi. Khona lo mkhulu wami ostubborn, osaba i-aeroplane. Yeyi, ngibe late endlini, bekunzima nokuphuma, angafuni ukuthi ngiphume. Kodwa-ke, well, it's fine. Naba nabo ndlela indlebe zikhanyelanga lapha emva kwami, bakopile njengoba ngenza le video. I think ku-right. Yeah, noma uhamba noma uya emsebenzini uyabika, noma uyogibela ibhanoyi uyabika, ngoba bomkhulu abayazi ibhanoyi. Ibhanoyi into zethu, lento sibiza ukuthi i-flight, into zethu zamanje with the new civilization. Abomkhulu abayazi, uyababikela ubatshele.